Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le yintsha. So ngiyanamukela kuyona. Igama layo ithi Inkomo kaMama. So today ngivashela sisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani ngenkomo kaMama and isikhokhiwe na and umuntu fangabe uyayikhokha basazwana yini naye njengamanje noma mhlambe baba nezinto eziningi bagcina sebehlukana kodwa kusalayo inkomo kaMama siyayifuna. Sawubona. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngishap nami umabani lo? Amagatsheni. Magatsheni webenyathi. Yebo. Alright. Wazimina impela ke. Ukhulele kuphi? Ngikhulele eXhopho mina. Emakhaya okay. ngiseXhopho yebo kaNokwetshe. Uyibhena nyawo. Yawu. Ibhela nyawo impela. So besinjani isimo ekhaya ukhula? Bekungekho kuhle kakhulu because ngikhuliswe single parent. Oh okay, Ngikhuliswe umama yebo. Oh okay. Even though ubaba ubekhona kodwa thiwa wahamba ngina 2 years wahamba wayegula. Then mina nje angikaze ngambona ubaba. Oh askisi. So uyakhona kodwa ukuthumela imali ekhaya ubekhona eqaleni noma nje kwahamba nje kwathula kanjalo? Wahamba nje. I think umama esho ukuthi wayena 6 months ekhulelwe mina. Ubaba ehamba ngaloso sikhathi. Ngizosho nje ukuthi futhi wabaleka. Yo. Emva lokho ke ngisho nje sebelethile kwawukuthi nje ufuna izithombe zami kodwa nje indaba ukuthi angondle akakazi. Ufuna ukubona kuphela. Ufuna ukubona izithombe kuphela. Then after kaka. Yo. Mhlambe ngabe uyafisa ukumbona ukhulumisana naye? Ngiyangifisa ukumbona ngoba uyaphila. Yabo ungcono ukuthi ngiyazi ukuthi mhlambe akekho mhlambe washona or akekho nje. Manje mangabe ekhona ephila kuba nzima kakhulu because kwesisikhathi uyubona ukuthi uma ubona izingane zinobaba bazi ubona ukuthi bajabule kangakanani. Nami ngilifiselela ukuthi engabe kanti mina kwenzakalani ngami ngoba phela ukhona yena. Uyaphila kodwa kushuthi kwayena akakayimisela ukumbona. So ngiyazi kona ukuthi awuyikhethelanga impilo enjalo. But kukufundise isiphi isifundo wena? Hey ngizothi nje kunzima for umzali mangabe ezokukhulisa eyedwa ubaba wakhe ekhona ephila. So lokho ngifundisa ukuthi empilweni ishuthi ungayikhethelanga abantu ozohlangana nabo right. Kodwa manje ubaba mehluleka ukuthatha ama responsibilities lokho nami kungenza ukuthi shuthi nje ngihlalele kude nabafana. Indaba nje yokuthi ngikhulelwe ngisasemncane. Mhlambe ke mangase ngibe nenhlanhla. Ngithole noma umuntu ozokhokha ke mangabe mhlambe ngikhulelisa. Okay. Kodwa nje abumzali enganeni yami. Oh okay. So ukhule kanjani? Ube uhambe intombini umhlolo emhlangeni noma ubuzikhulela nje umama mhlamba akazaza kuvumela ukuthi uhambe nawe uthakasele ubuntombi bakho? Okay. Njengoba ngumuntu mina okhulele emakhaya indaba yokuhlolwa into eyenzakalayo nje futhi bayayithakasela abantu leyo. So nami ke ngithe mase ngikhula sengina 16 years then ngamcela umama ukuthi no nami ngicela ukuhamba umhlanga manje ngicela ukuhlola futhi akazange azabe nankinga wajabula kakhulu. Oh okay. Then wakuthengela ke izihlalo imvunulo nje noma kuthiwa kuyahanjwa kuyemhlangeni noma mhlambe siye emagigini sibiziwe because besiyiqembu. Bengithengela nje nkosiyami into bengishoda ngayo. Okay. So yini benifundiswa kahle emacampini ngoba ngazi ukuthi bekhona amacamp njalo ebuntombini benu menihambile niyosina nje yini benifike nifundiswe wonomehlo? Uma sifika njalo masiya before siye kwicamp besiqala isihlolo kuqala. Then after ke bese sihamba siya kwicamp bebefike besiyale nje ngokuyiphatha ukuthi singadlala abafana sisabancane sidlalele kude nje nabafana ngoba yiningi izinto ezenzakalayo uthola izifo uthola ukuthi umuntu useyakumithisa emva lokho ayabaleka ke. Okay. So uzogcina ukhulisa ingane wedwa mhlambe ukhulelwe una 17 imagine uzokhulisa ingane uwedwa una 17 kwesisikhathi uthola ukuthi kini bazokuxosha ngoba wena uphula umthetho ukhulela umncane. Izimo ka itate besifundisa zona lezo ukuthi sizame ngayo yonke indlela ukuyiavoid. Okay. So uhambe entombini wazoba neminyaka mingaki? Kusukela ngina 16 ngaze ngaba na 25 years. 25. Yes. Okay. So ubona 25 eminyakeni emingaki yadlula? Angithi ngiqale ngina 16. U25 uyeke
ngizama ukucheck ukuthi manje umngakanani. Okay, last year bengina 25. Oh, okay. Yes, this year I'm 26. Oh, all right. Yo. So manje kufika kanjani ke ekuthelini sesila sesihleli njengamanje and wena boom nje akusahambi kahle umfana lo oye wathatha iso la mama lihlangane kuphi naye nini kanjani and uye wakuthembisa ini uma ngabe ethatha umuntu bakho. Uyabaza bafana ukuthi banolimo lomnandi kangakanani ukuthi bangabe efika uhlala naye uyibonela ukuthi ayi shuthi ngithola ubambo lami ngempela. Okay, sihlangane naye vele ngisahlolwa. I was 24 ngihlangana naye. Sathandana for unyaka wonke Nkosi yami. Kukuhle nje kumnandi. Hayi ngizosho ukuthi ayikho itade engangenzeli yona. Ngoba ngisho makufanele kuthiwa mhlawumbe sihamba semhlangeni uthola ukuthi uzongipha lo mali engisupporte nje bekumnandi. Okay. Nkosi yami. So menisahleli nithandana ke unyaka wonke anithintana akuthinti. Ngithi uyazi vele ukuthi mina ngiyahlolwa and nendaba yokuvakashela into ade singayenzi nje leyo besihlala maybe edrobheni because la phela angiyasaba ukuthi ngiye endlini yakhe yezo. So naye futhi ube understand ukuthi no lokho ngikushoyo yena ubekuvuma. Yes. Benjani ireaction yakhe na umtshela ukuthi angeke athinte ngoba wena awukazi uthintwe xho. Hey bekuba nzima kwesinye isikhathi ubone ukuthi shuthi yena kahle useyayifuna kahle lento kodwa ngoba mina ngiyimisele into umqondo wami awukho nje kulo nto ukuthi no sesingayenza izinto ezikanjalo yabo. Bekuba nzima ukumunderstandisa kodwa ekugcineni bekufanele ukuthi understand because mangimtshela ukuthi mina angikho ready bekufanele enze lento engiyishoyo mina. So kuhambe kwafika ekuthenini unibe ndawonye ke wakuthinta ke mayekuthinta ukuthembisa ini umshado noma mhlawumbe ukukhokha ekhaya shiye kanjalo besithini isivumelwano senu. Okay kushuthi ke the other day njengenjwayelo ngithi sijwayele ukuhlala edrobheni abesathi ngene ikhole ephuthumayo emfuna kubo. Right besathi ucela ngimphelezele because akazi ukuthi inkinga kanjani leyo right. Siyahamba ke siyafika endlini ngingena endlini yakhe nje angilethela iphuzu yabo kudla nje kube mnandi. Sihlale indaba iqale la sisikhisana khona manje strong yabo. Sengiyabona nami ukuthi ayibo ngeke namhlanje kwenzeka ngendlela engayijwayeli. Sa end up ke lapho ke kwaba ukuthi ke ayi sesiyalala ke. And emva kwaloko akuzange kuze kube mnandi kumina nje angifuqa mamanga ngayisola nje kakhulu kodwa ekuyisoleni kwami futhi bengibuye ngibe nethemba lokuthi uzohamba yokhokha ekhaya ngoba into abengithembisa yona le yangithi. So kumina bekubhlungu kodwa futhi ngibuye ngijabula ukuthi at least yena ungithembisile ukuthi uzohamba yokhokha. Yabo kusho ukuthi ke noma ngathiwa sengiphulile umthetho angisezuhamba nentombi kodwa ekugcineni akuzuphelela nje uzohamba yena yovela ekhaya. Okay. Yo. So ngiyazi vele umkhosi omhlanga ufika once a year. Yes. But ziyaqhamuka lezo ikhathinyana uthola ukuthi imicimbi khona intombi efanele yosiniswa ubuyihamba izinto enjalo. Sithi ngingaseyona nje intombi. No ngisho entombini bakho ubuyihamba izinto enjalo. Oh yes bengihamba yes. So njengoba uthe lokho kwenzeke last year awukazi uzube khona umcimbi okuphoqa ukuthi kufanele uhambe usinise enye intombi. Beyiba khona. Bewuthini beyiba khona imicimbi. Bokuthi awuhambi ngani. So manje bese kunzima kumina. Nje uma umuntu ngizothini oyithandayo lento kodwa mina mangimtshela ukuthi angizizwa kahle namhlanje ngifikele ukwenqena ubengikhola ngoba uyazi ukuthi makuthiwa nje futhi angaze futhi ngamqambela amanga. Okay. Yes mangithi namhlanje angizizwa kahle yazi and ube understand lo engikushoyo. Ubengakazi nje kuze kube khona into ayisola ukuthi no manje sekwenzeka kaningi awusayi yabo. Bengakazi kufike kuloso sigaba. Bengakakubaleki. Kodwa bese ngiye ngisabe ngithi ngizolo nginqaba kuze kube yini mhlawumbe uma uzoza sole and nalabantu esihamba nabo abanye bababazi ukuthi kwenzakalani ngami. What if bayafika manje ekhaya bazobuza ukuthi why ungasafiki ngizothini yabo kodwa nje bekubhlungu ngiqamba amanga. Okay. So umlisa lo uyasebenza? Yes uyasebenza. Kahle noma manje uyabamba. Uyabamba nje kodwa khona akufani.
so mawubhekile wena uzokhona ukuqongelela ephokothweni lakhe ahamba ayokhokha. Yes, la tohoza khona angakhona ukuthi ahamba ukhokha ekhaya. Okay, ngabe ubudlelwane nisebubona noma mhlawumbe nahlukana? Hayi, sesahlukana. Yo, Sisa niqhathwa yini manje? yebo abafana bayashintsha yiloko nje ngingakusho. Okay. And actually umuntu mangabe sezoshintsha usungakulindele kuvele kwenzeke nje ungalindele. So ubhuti ngithe sengifika endlini yakhe njengoba sevele sesijwayele vele ukuthi sengiyavakasha phela manje. Mase sengifika sengibona izinto engayi understand manje sengithola obra endlini yakhe izinto zabantu besifazane cosmetic mangibuza ukuthi hawu wena futhi shuthi sekukhona umuntu obonana naye or ubevele khona shuthi mina bengenziwe isilimo kwaba ukuthi nje manje akasayingeni vele indaba yami ngithi useyitholile lento ade yifuna ya akasenandaba so noma ngikhuluma nje sekufana ukuthi ngithela amanzi emhlanje wedada. Pho uthi uzokwazi kodwa ukhokha ekubeni nje nekho right vele. Mawukuthi yena uyimisele ngempela noma enawo umuntu ononembeza bekufanele akwenze lokho njengoba ngithembisa mina. What if it doesn't? Ngifuna makuzoba buhlungu. Okay. Uma yena umuntu kanjani, personality yakhe injani? Uma uyathetha ngifuna manga. Umzali nje u-strict kakhulu. Enekhaya mina ngedwa intombazana. Yabo so ngithe mangabe ngingena kulento yokuhlola wajabula kakhulu. Okay. So mangabe seqhamuka indaba ezikanje manje angifuni uqamba amanga shema. Kuzomphatha kabi and kuzoba nzima futhi ukubhekana naye. Angazi ukuthi nje angazi ngizenze njani. So wena isizathu sokuthi ufuna ukumtshela ukuthi ufuna ukukhuleka noma ufuna nje ukuyisusa nje kumjidi ukuthi akakhokhe phela manje? For ukumtshela kwami ukuthi ngifuna ukukhuleka ngoba phela ekugcineni uzongibamba vele ukuthi why ngingasahambe manje makufanele ngihambe nentombi why ngingasayi yabo emhlangeni nje uzogcina manje ezibuza imibuzo kanti mangabe ngimtshela kuzoba ngcono and nami ngizoba na real relief because manje yabo ngihleli nomthwalo kahle nami ngiyabona ukuthi manje ngiyasindeka. Sike simfonele ma simuzwe. Alright? Singakhona ukufona. Ushap. Okay. Ngifona. Ngafona. Okay. Yebo. Sawubona ma unjani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Ukhuluma noStufuza la ngamandla ezulu from Black Life TV. Nginendodakazi yakho la e-studio namhlanje. Khona efisa ukuthi ngakukhuluma nawe. Ngicela umnikeze ithuba. Okay. Sawubona ma unjani? Siyaphila unjani? Ngiyaphila. Yini kwangathi ubusy pho? Avela kuma-TV manje ngithuswa ukuthi ngifunela abantu bama-TV. Ma-TV atheni la. Funani la. Hawu maphela ehlisa umoya ungathethi. Okay. Uright uthi singakhuluma? Ngi-right. Oh, okay. Kunodaba nje oluncane bengifuna silikhulume bandla ma. Udaba olutheni? Khuluma. Phela mabandla ngicela uhlisa umoya. Okay. Njengoba kade wazi ukuthi bengumuntu ohamba umhlanga, bengumuntu nje obhizi nezinto zezintombi. So bengifuna ukwazi. So in. Bengifuna ukwazisa ma ukuthi sekubhedile. Ngibhedane. Angeke ngisakwazi ma ukuhamba umhlanga. Ngoba iso lakhe alisekho. Angizwanga. Wangiqala. Wangilizwe nje ungithukele mina ungalingi ungithukele. Uthawa nje sithezele ukushaya. Ngoba sokuthembile emhlangeni. Manje uthembe? Ngiyaxolisa ma. Angizwa ukuthi phela angizwa. Hawu mangicela ungathethi phela.
Angithethe ngibuza ukuthi angibuza ukuthi uthini la ikhanda lakho uyaphila uphilile la ikhanda la uyaphila. Hawu makube yiphutha. Iphutha lokuthini ukuhamba emafaneni. Yaxolisa. Ubona kungcono abafana kunami abafana ababalekile kunami. Cha ababalekile. Angizange Akusibona abafana ababalekile. kanti kwenzekani ilalela la. Ukuze vela nesi uzobuya nini la ekhaya? La ekhaya uzobuya nini? Ngizofika mantambama. Sase kuseni siyavuka siya lo mfana. Ufuna ungichazele kahle ke uthe inkomo yami uzoyiletha nini ke? Ubengakasho makodongo. Ubengakasho uthe momnika wena wathi wona vumelana ngani? Wathi uzoyiletha. Nini? Ubengakasho ukuthi nini? Yona le nto yenzeke nini ngempela? Awuchaze uchaze. Sekunesikhathi ma. Yini isikhathi? Hawu mangicela uhlise umoya. Kule nyanga angathi kunathi kule nyanga le. Uhambile la wayohlolwa lapha. Kanti bawuvele ungenza isilimo. Bese ngisaba phela mawukusho bese kuvela ibhedile. Angiyanga ngajiya endleleni. Wathi endleleni. Mina wathi mina uhloliwe. Wathi ngikuthengele ukuhlala. Imali yami yemhlalo izobuya nini? Lokuhlala lobu bukaSeptember lowo ozothola manje. Sizobona makuthi senze njani sobudayisa ngoba vele ngingisabusebenzisa. Lalela la. Sase kuseni ngo4 yakamfana. Uyabazi ukuthi ukuphi lo mfana? Uyakwazi ukuphi? Yebo ma ngiyakwazi. Ngifuna siye khona ke kusasa uyochazela mina nabantu bakubo ukuthi ithini into yenkomo yami ngoba ngiyayifuna. Hawu masikhona isidingo sokuthi siye khona ngesikhathi mhlawumbe kumfonela ngcono ukhulume naye. Angizange ngizakini ke phone. Ufundisa yini phone? Hawu mangicela simfonele. Angikwazi ukumfonela ngifuna siye khona ngofuna inkomo yami. Hawu ma phela ngicela uhlise umoya bandla ngicela ungilalele. Ngiyazi ukuthi ngonile kodwa ngicela bandla at least ukhulume naye. Indaba okuya kubo mayizodala ezinye ingxabano. Ngikhulume naye yini ukhuluma naye? Phela ma ke uyangazi kahle lo mfana ukuthi ngubani mina igama lami? Cha ma. La lesweni okwangibona lesweni. Hawu manje ngoba uthetha kanje nanje. Manje ufuna kwenze njani? Ngicela simfonele bandla. Uzofonelwa bayini? Uma khona uzokhuluma naye nje. Add ngicela ukum-add kwi-call omngcono. Nivumelene kanjani? Ma bandla ngicela ukahle ngimbuzo. Okay ake ngithule. Wena kodwa ngizodila nawe uzobuya la endlini ntambama. Hawe. Okay. Ma ngicela ukubambela kancane ngidinga ukum-add call. Okay. Sikeze vele sim-add nje straight kwi-call khona kuzoba right. Umango siyami. Wagcina nikhuluma naye umfana. Sesinesikhathi sagcina. Okay. Yebo sawubona. Sawubona bhuti kunjani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi ukhuluma noSitufuza Dlangamandla from Black Life TV. Yebo sis. Kukunosisi ola e-studio esidinga ukuthi sikhulumise naye nomama wakhe. Yebo. Ngicela ubambela nje kancane. Sawubona. Yebo sesinjani? Yebo magatsheni. Yebo magatsheni. So, izinto zingishubele mfethu. Kwenze njani manje? Ngigcine umama ngimtshela ukuthi angisesiyo nentombi. And uthi ukuthele kakhulu mfethu angifuna ukudlala ngawe. Uyabona nje kumanje ubefuna ukuthi size kini. Manje wena yini ubukwenzelani lokho ungangitshelanga mina? Hawu bekufanele ngenze njani? Cha at least phela bekufanele ukungazise mina. Bese singekho isikhathi sokukwazisa mfethu besikulethi. Yabona ngempela abantu besifazana ngiyazi ke lento.
Okay, Manje uthini umama kwenze njani-ke manje? bese uma ufuna ukukhuluma nawe niku-serious mfethu. Awu, yabona waze wangifaka enkingeni. Ufakwe yimina Eish. enkingeni noma uyifake wena? Cha phela bekufanele kuqala ungazise kuqala, hhayi ukuthi uvele utshele uma wakho nje mina ungangazisanga kanti kwenzakalani lento ibiqale nami nawe, hhayi noma wakho, ibiqale nami nawe. Okay, asisekho isikhathi sokuthi ngilokhu ngichaza mfethu. Uyazi angithi ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe. Wathatha umntombi wami esiwenze njani? Wabaleka angithi. So mina kufanele ngihlale nalowo mthwalo. Nami phela ngihlele nomthwalo Kwangaliwa phela, wangesini. kwangaliwa, angithi kwangaliwa sasivumelene mina nawe. Yes, sasivumelene wangithembisa ukuthi vele uzokhokha angithi uma nako ufuna iy'mfanelo zakhe. Eish, kwaze wangifaka enkingeni. Kulungile. Okay. Kulungile. Ngizocela ukuthi nikhulume ngizoma-eda la kwi-call. Okay. Alright. Cela ukum-eda. Cela ukum-eda. Sephendule. La? Yeah, masephendulile. Yebo ma. Yebo. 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 Okay ma Yebo ma. Yebo mntwana. Okay, sengikwazile-ke ma ukumthola. Sizowamthola. Ngicela ukukhulume bandla naye nangu. Khona. Umthetho akangichazela yena. Akachaze ngizwe ukuthi ufuna ukuthini. Chaza. No mama ngitshintshe, angithobe ngizehlise mama ukuthi noma sekuvele ngale ndlela okuvele ngayo ukuthi impela yimina ngiyavuma ukuba ngakwenza lokho, kodwa ngiyathembisa ukuthi izinto ekugcineni ngizozenza kahle ngendlela efanelekile, njengokuthi siyazi ukuthi sinamasiko ekugcineni, izinto zigcinwa ngendlela. Ngiyaxolisa ukuthi ekugcineni kuvele kanje. Ngiyakuzwa ukuthi uyaqanisa kodwa ukuthi ngijwayele kahle. Kunjalo mama, noma yini ongayisho ngiyayivuma. Unile ngempela mama, ngiyaxolisa ngempela, ngiyazi ukuthi Ngifuna lento siyenza ngesiko kwengane yami. yebo. Angithi wena. Bakhona abazali bakho beni? Yebo mama. Mina njengoba wentombazane ngizolisa intombazane nami kimi. Khona ngifuna lento nobabili phambi kwabazali beni ngenichaze. Kwakusuka kanjani ukuze ungahloniphi? Uyazi ukuthi intombi yomhlanga lo funa ngigeze intombi, ngizoyithatha kuleyo mali, funa ngigeze umuzi wami, ngizoyithatha kuleyo mali. Khona kwakuba usuhlelile. Hawu ma ngithi uyasho nje ukuthi uzoletha iy'mfanelo. Ngizozama mama, ngizozama mama, ngiyathembisa ngizozama. Ungazami ingane yami, uzama enyini, ungazami ngileke ngiyafuna. Sasale kokuqala. Hawu. Waqala ukuthi lalela la wengane, yini okhuluma ngiyabazisa abazali. washaya i-weekend ungafikanga la ngizofika qathatha mina yini. Ilungile mama, ngizokhuluma naye ingane yakho, kulungile. Oh okay, noma ukhulume nabazali bakho. Yebo mama. Okay, ngiyilindele nini into zami ngokusho kwakho? Ngiyofuna ukusho kwakho ukuthi into zami ngiyilindele nini? Ngicela ukufona khona kusasa mama, nje ukuthi kusasa kube nomnyakazo. Ngicela ukufona kusasa nami sengikhulumile nabazali bami namhlanje, base kuyinto ephuthumayo beyishiya nje. Okay, hayi ngiyakuzwa ngani ukuthi phela September kwemhlanje ngifuna kube seqaqeni kube khawathelekile abantu ukuthi kwenzekani. Yebo. Yeah. Okay ma ngiyabonga. Okay, yopenda na. Ngiyabonga. Ungavali. Usakhona? Ngiyabonga. Ngithi umzwile kuma yenza-ke njengobesho. Ngizokwenza mfethu, ngizokwenza. Umama usekhona kwi-call nje basikhuluma uyasizwa. Mazi noma usevalile na ngithi uyamuzwa ukuthi udiniwe nami ngiyamsaba phela manje. Ngenzela ukukhuluma phela nawe ngezwa yena. Ukhona noma cha? Ma cela uvale-ke bandla ngiyakucela. Ngivale sekhona into uzokhuluma manje ngaphandle kwami. Cha ma phela sizobonisana naye ukuthi Kulungile noma engangavala sizobuye sikhulume, kulungile antshintshe. Sobuye sikhulume ngesinye isikhathi. kodwa wenze njengoba umama eshilo-ke mfethu angifuni nje manje ukuba senkinga ngithi uyamuzwa ukuthi uyathetha.
Sengathi lento ngaye sengathi ngangingedwa nje sasisobabili. Kumele ubhekane namacala akho-ke njengendoda. Ya ngizozama mfethu kodwa nje mfethu angifuni ukuqamba mani indlela okwenzeke ngayo yabo nje nasekhaya ngazi ukuthi bazothini. Yabazi abantu basekhaya ukuthi babantu abanjani bayafana noma wakho umthetho uqinile nasekhaya. Nasekhaya kunjalo-ke nami bekunzima ingakho ngicela uhlelo le-Blacklight TV ukuthi lingisize ngoba bengingikwazi nami ukuvele ngisuke nje ngimqonda umama. Hayi kulungile ngizobona mfethu. Ungasho ukuthi uzobona ngicela uwenze mfethu ngendlela efanelekile. Ngicela uhambise izinto zamama. Isikhathi phela mfethu ngithi phela mfethu. Angithi wena uyasebenza unayo imali? Angeke ngize ngikwazi futhi ukucabangela. Wena uyangicabangela yini? Cha ngineyidingo kodwa uyabona into edingisha umama ngishilo wathi sobuye sikhuluma umama ngithi yabona ukuthi uyasizwa manje. Okay, ngiyabonga ma. Okay. Asilokuza sibuye sikhulume mfethu ngiyacela. Wena ntambama udinga la. Ngizofika ma ngiyezwa. Ngicela sibuye sikhuluma wangibhizi lapha kathi hayi ngoba ngidelela kodwa ngibhizi la ngikhona njengamanje. Ube busy ubucabanga ukuthi ekhaya uzoya nini? Yeah. Okay. Okay. Ngizokubona mase ngifika ma. Alright, bye bye. Ngiyabonga. Alright, bye. Okay. Sikhulumile. How do you feel? Hey, ngizizwa ngihappy ngizosho njalo nje. Noma kusazoba nzima ukubhekana nomama. Because phela uyagoduka ntambama. Hey ngizomthola kahle Nkosi yami. Oh Jesus. Kuzoba nzima ukubhekana naye angazi ukuthi angazi ukuthi yini okumele ngiyenze kodwa ngifila sengathi ngine relief encane esukile. Okay. So ngizwile kona uma uchaza ukuthi ubudlelwane benabusekho. Mhlambe ungabe usafisa ukuthi nibe ndawonye noma ufuna okhakho emessage umunye uthatha indlela yakhe nomunye uthatha indlela yakhe. Hayi cha bandla ngiyabonga ngi-right kakhulu nje ngayo. So right yeah. Hayi ma bezokhokha nje nezokwenza njengoba umama esho hambisa imfanelo zasekhaya ngizobonga kakhulu kodwa ukuthi siphinde sibe ndawonye cha ngi-right. Yo. Ake ngifisela inhlanhla ke ukuthi usuze walikhuluma iqiniso ekugcineni. Engathi ngahamba kahle ke umfana enze ngendlela athembise ngayo. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga na ku-Blacklight TV. Ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya. Inkomo kamama ukusala ifanele ikhokho nje. Unemali awunamali, unama plans ukwenza ezinye izinto angingeni lapho. Inkomo kamama ikhokhini bafethi iyadingakala because lento le njengoba kwabe kumthetho abantu abadala kufanele ikhokho, ingoba kufanele ikhokho and babe nesizathu bona esivalid. So asiqhubekeni lapho ungathatha umuntu ombomuntu ujuye umshiye kanjalo. Enye into futhi lo khokhelo inkomo kamama mase ushiya kanjalo uthi ungasamthatha umshiyela abaye ngaseyona intombi mthathe kuba umuntu wakho because umthole intombi vele. Ngiyanthanda kakhulu ngakhohle ukuthi ni subscribe ni like ni share. Bye. Siyabonga.